Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi. Siyaqala manje, yabonakala ukuthi abantu abaningi abakakwazi ukungena ngapha, sebeyothola kwi-recording. I have invited many, but I only have 1, 2, 3, 4, 5, 6 ngaba babudlamini. So ke asivele sishaye phansi sibaleke. Ngiyacela sikhuleke egameni lenkosi uJesu. Amen. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla wonke, namanje ebusuku siphambuka ubuso bakho ngezikhathi zonke, Jesus. sikanye nawe njalo. Thank you, Father. Umuntu omusha oyithi akasehlukaniseki nawe, Yes, uNkulunkulu wethu omuhle nophakemeyo. Kulesi sikhathi uNkulunkulu wethu oyingcwele, sibonga igama lakho yes, God. osenzele lona, uNkulunkulu wethu, kuba silandwe ngalo, sizoba kunye nabo bonke abangcwele ababiziwe ngokwecebo lenkosi kuba amen. uNkulunkulu wethu ekukholweni abakubizelwe nasensindisweni abayilungiselele, Worthy is the Lamb. egameni likaJesu, egameni elinamandla. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu mana njalo nathi, in the mighty name of Jesus, amen. Amen. Unomzalwane othe uyaqala akakafiki la, uyaqala ukuba nathi kodwa akabonakala, akakangeni, useyothola kwi-recording. Ngibingelele-ke abazalwane egameni lenkosi uJesu, umfeli wethu sonke, othandile ukuthi namhlanje sihlangane kule platform okuwusuku lwethu lokuqala sihlanganyela ku Telegram. Sizokwenza siqhubeka nesihloko sethu fifth feast trumpet, trumpets. So kule feast le siqhamuka kuma feast esesiwenzile awu-4, lena ngeyesihlanu. Ama-feast esewonke awu-7, so sesenza-ke unumber 5 kuma-feast akhona. Sibuka indaba abazalwana abaningi abayilangazelele nabayifisa ukuthi bayibone yenzeka ekuphileni kwabo, indaba yokubuya kwenkosi ehambisana nendaba okuthiwa i-rapture. I-rapture eyaziwa ngokuthi iyofika yona kuqala ngosuku olungaziwa, ifike ithatha abathile, then-ke emva kwalokho ngosuku olungaziwa futhi abantu balindele futhi i-second coming. Kodwa-ke la bazalwane, kulesi study sizokwehlukanisa ukuthi uma sikhuluma ngendaba uJesu ayeyilindele noma ayeyimemezele noma ayebafundise yona, ukuze kwazeke ukuthi imbhalo ekushilo yikuphi, asisho noma yini esiyithandayo, kodwa sisho lokho kushiwo imbhalo ukuthi ukubuya kwenkosi kwesibili kwakulindeleke nini, kulindeleke kuyiphi audience,
ngoba wakusho wakuqeda uJesu, uhamba nje usekuqedile konke okumayelana nokuthi bayobona ngani ukuthi sekuyusuku lwenkosi. Manje ke uma sithi ke imikhosi u7 ngokwasemthethweni kule mikhosi u7 imele umthetho wonke, imele umthetho wonke. Ngiyacela sifunde lapha ya encwadini yamaLevi chapter 23 verse 23 to 25. Ngazi ngithi ngisho kahle impela ngifundele lapha ma 23 to 25. Yes, chapter 23 amaLevi, Leviticus 23 verse 23 to 25. Amen. Ngibonga bazalwane. Siyafunda uLevi 23 verse 23. uJehova wakhuluma kuMose wathi, "Isho kubantwana bakwa-Israyeli uthi, ngenyanga yesikhombisa ngolokuqala lwenyanga anoba nokuphumula okuzothileyo, isikhumbuzo ngokushaya amacilongo, umhlangano ongcwele. Ningasebenzi imisebenzi, ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova." Okay, siyezwa ke la ukuthi emthethweni bekuqhutshekwa kugujwa. Uma uyifunda le ndaba ngenhla la iqala khona iyaveza ukuthi lena yimikhosi engcwele eyayibekela abantwana bakwa-Israyeli, eyayibekela abantwana bakwa-Israyeli. Kuthiwa ke le mikhosi engcwele bayoqhubeka beyigubha izigcwaliseke. So ke uma kuthiwa ke ngosuku lokuqala of the 7th month bayophumula, lokhu kungukukhumbula ukuthi uma beshaya lemkhosi noma beshaya amacilongo bathini. So ke sikulomkhosi ke wamacilongo bazalwane. Umkhosi wamacilongo ungumkhosi wokumemezela osekuzokwenzeka ngaleso sikhathi somkhosi, ngoba yayingenziwa ngesikhathi esisodwa yonke. Umkhosi nomkhosi kwakuthiwa sekuyisikhathi somkhosi othile bese ke wenziwa. Lesi ke isikhathi somkhosi wamacilongo. So ke uma kuwumkhosi wamacilongo simelwe ukuqonda ukuthi amacilongo ayememezela ini. Sike saxoxa ke ngeviki edlule ukuthi icilongo njalo makukhulunywa ngecilongo ubokuthatha lokho ukuthi icilongo lisymbolize izwi elikhulu elinomsindo omkhulu ongawumsindo wokuduma kwezulu, ongawumsindo wokuqhephuka kwamadwala, ongawumsindo wabantu benza ishouting enkulu okuthi abalalele bayibuza ukuthi ngowani lo msindo. Base bewazika abawa-Israyeli umsindo wabo abawaziyo ukuthi ngesikhathi esithile makhala icilongo elikhala kanje, umsindo wempi, umsindo wentokozo, umsindo wokuqala oqalayo. Sibukile ke bazalwane ukuthi kule mkhosi ihlangana
indaba uPaul ayixoxayo lapha ya kwabaseThessalonika 4 verse 16 bokuqala unendaba uPaul ayixoxayo ehlangana nalomkhosi ukuthi uJesu seshilo ukuthi lesi sizukulwane asiwedlula kungakenzeki konke lokhu kwakunezinto ezithile ezazizokwenzeka asihambeke siye khona ngoba sesikhulumile kaningi lokho verse 16 to 17 kodwa uzogcina cela ungifundele igaba lezi zinto ezivela lazi izigaba ezintathu funde ngasinye isigaba funde ngasinye yes verse 16 Thessalonica chapter 4 Thessalonica chapter 4 verse 16 yes ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo inkosi uqobo iyokwehla ezulwini umbuzo uthi yehlelani inkosi sesixoxileke ukuthi inkosi uma yehla iba khona phakathi kwabantu ayehli physically ibonwa kodwa kuba nefu elisithibezayo ingabonakali niyakhumbula ngesikhathi uJesu enyuka kuthiwa abaqolozela phezulu wasithela emafwini lokhu okufanayo nalapha ethempelini endaweni engcwele la khona kuthiwa uqashe emafwini noma kwiChekinah glory lentuthu eyayenziwa lapho kushiswa kuthiwa ungale kwamafu njalo makuthiwa ucashe ngale kwamafu usithabezwe ngamafu uza ngamafu kusho lokho ipresence kaNkuluNkulu ukuthi ukhona lapho njengoba sibona naseSinayi kuvela ukuthi uNkulunkulu wayekhona kodwa ekhona ngalendlela yamafu ukuthi akabonwa yena abantu ke balinde ukuthi onke amehla azokumbona kodwa la sesifundile ukaningi ukuthi amafu atshengisa noma anikeza isithombe sokuthi uNkulunkulu usekhona phakathi njalo makuvela amafu ethwelwe ngamafu kusho ukuthi uNkulunkulu ukhona lapho yebo 16 kwabaseThessalonika bokuqala chapter 4 verse 16 ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo longelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu iyokwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengilosi enkulu siyixoxile indaba yengilosi ukuthi iyiphi lengilosi the archangel and the trumpet of the Lord nangecilongo likaNkulunkulu noma ngezwi likaNkulunkulu konke lokhu kuyizwi lendodana uJesu lo okhulumayo kuthiwa izwi lakhe mayikhuluma livusa abafile ngiyacela ugijime uye lapha ya kulokho ngishoyo uJohn 5 verse 25 John 5 verse 25 verse 25 ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abafileyo baya kulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu abezwayo baya kuphila nguthiwa lento esixoxayo ukuthi yokwehla nangezwi noma ngecilongo likaNkulunkulu
indodana le eyehlayo, yehlela phakathi kwabantu athe uJesu ngeke lesisizukulwane sedlule indodana yomuntu ingabuyile. Kuthiwa ke uma ufunda uverse 25 kuthiwa bonke abezwa izwi lakhe bayovuka. Uma bezwa nje izwi lakhe liyakwazi ukukhomanda nabalele nabasemathuneni. Amathuna ke siwahlukanise kabili, sathi kukhona amathuna lana impela abantu bangaphansi komhlaba, bese kuba khona amathuna lapho abantu bethunjiwe, bese kukhona amathuna kungabantu abafile befe bephila behamba beya emsebenzini, kuthiwa bafile basekufeni kwabo. So uma lifika limemeza icilongo liyabalanda bonke laba bantu, libaqoqe, libavuse, libalethe ekuphileni okuphakade. Linaleyo authority yokulanda bonke abafile libabuyise ekuphileni. Iphimbo lenkosi uJesu lelo cilongo lelo liphethe lokho. Kuthiwa inkosi uqobo iyokwehla. Lokhu ukuthi inkosi uqobo iyokwehla ikushilo lokho yathi izobuya. Kuthiwa ke yona uqobo izokwehla. Sesikubonile ukuthi ukwehla kwayo yehla kanjani. Ngezwi lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu. Izobimemeza ngeindlela zonke ngezwi lengelosi enkulu. Uyu uJesu lo. Bese futhi kuba nezwi likaNkulunkulu noma nangecilongo likaNkulunkulu. Lokuthi icilongo kusho izwi and authority eliqeda ukufa kofileyo limvusele ukuba azohlanganyela nabo bonke asebevusiwe. Okay, lapha ke siyabuka noma sithola ukuthi kunezinto ezintathu: is a shout, is a voice, is a trumpet. Kodwa konke lokhu kuhlangene ndawonye kusho indaba eyodwa, is the voice of the Lord. Lehlukaniswe igaba kuthiwa is a shout. The shout is the voice that has authority, that has power to pull up. Okay, lokhu ke kuthatha isithombe esithi eSinayi kwakuyintaba leyo ephathekayo ethintekayo. Le ntaba le yayishunqa umlilo, yayikhavwe yifu elitshengisa ukuthi kukhona uNkulunkulu. Bathuthumela abantwana bakwa-Israyeli, bethuthumeliswa ukuthi bayayibona le ntaba ivutha umlilo. Bakubiza ke ngokuthi intaba yaseSinayi. La uNkulunkulu waba ne-appointment khona noMoses ukuba abantu beze bezolalela uNkulunkulu enza noma ehleli ehlalweni, enthronement. Then divine visitation, la uNkulunkulu wayengazukwehla ahlale nabantu. Why he visited the people of Israel. La uJesu uthi uzobuya. Uma ebuya akabuyi abuyele emuva. Akufanike manje lokhu, he visited them that time, but now he's coming back. Uthe uJesu, mina noBaba siyokubuya sihlale nani. Babezobuya ke noma wayezobuya uNkulunkulu
noma uJesu ahlulele anikeze ubukhosi anikeze umbuso ume waIsrayeli. Khumbula ukuthi bona babelinde umbuso ozolwa nabo bonke abantu ababeziqhwaga bemelene nabo. Now ke le ndaba ke ikhuluma ngokuthi uma sifunda lapha ya ku Revelation 8 verse or Revelation 8 to 11, but ke asizukuyifunda yonke, awufunde nje u8 verse 1 to 2. Revelation 8 verse 1 uthe ukuba liluvule uphawu lwesikhombisa, kwathi du ezulwini kungathi ingxenye yehora. Uthe uma luvulwa uphawu lwesikhombisa, so ke kwathulwa ezulwini kwathi du, futhi ezulwini kwakune order njalo uma kwenziwa imikhosi ukuthi uma kuvulwa lolu phawu lwesikhombisa kwathula kwathi du, kulalelwa imikhuleko eyenziwa emhlabeni abantwana bakaNkulunkulu. Verse 2. Ngase ngibona izingelosi eziyisikhombisa zimi phambi kukaNkulunkulu, zanikwa amacilongo ayisikhombisa. Zanikwa amacilongo ayisikhombisa, zishaya lamacilongo ukhona ezikumemezelayo. La thina sifunda ngamacilongo la khona kuvela ukuthi kuJoshua abethwa amacilongo kuJericho, ngesikhathi iJericho belihlasele abethwa amacilongo. Aye profeta ini lamacilongo, aye profeta ijudgment eyayizokwehlela iJericho, ukuthi iJericho manje liyahlulelwa, lahlulelwa ke iJericho. So nala khona uJesu ebuya wayexoxa ukuthi the day of the Lord is the day to give revenge noma vengeance. Lokho kwahlulela ijudgment, ujajwa uIsrael. Ujajelwana uIsrael, ujajwa ngoba wahlulekile ukugcina imithetho ayebekelwe yona. So kwafanele uJesu uma ehla ezogcwalisa yonke lama convocations that they were rehearsing, kwafanele ukuthi azokwahlulela manje, kodwa uyababiza kuqala, ubabiza kuyo yonke imimoya yomine, ubabiza ukuthi they must gather together. Okay, asambe. Ngicela umfundo verse 3. Verse 3 kwase kufika enye ingelosi yema ngase-altare inesitsha segolide sempepho, yanikwa impepho eningi ukuba iyelekele emkhulekweni yabangcwele bonke phezu kwe-altare legolide eliphambi kwesihlalo sobukhosi. Uyezwa ke la ukuthi njalo uma bekhuleka abazalwane emhlabeni lapha phezulu kwakwenziwa ukuthi kushiswe impepho ukuze imikhuleko yabangcwele ilalelwe, uNkulunkulu anyakaziswe imikhuleko ababeyenza kule ndawo. Kodwa ke la siqondene kakhulu bazalwane nomkhosi wamacilongo, ukuthi umkhosi wamacilongo
wawumemezela into ethile yayiza. Ake siyizwe isixoxo uMatthew yona leyo nto leyo 24 verse 30 to 31. Matthew 24 verse 30. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu. Bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu iza emafwini ezulu inamandla nenkazimulo enkulu. 31 lo cinga. 31. Iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. uIsrayeli ke bazalwane siyakhumbula ukuthi wayekade lahlekile, walahleka ngesikhathi ehamba eya eSamaria. Akasekho nje, ukhulunywa nje uIsrayeli akekho. Sonke lesi sikhathi uJesu ekhuluma nabafundi bakhe uIsrayeli akekho, kodwa abantu okukhulunywa nabo kukhulunywa ngendlu kaJuda. Nobani konjwa uJuda nomfana omncane. So ileyo ndlu le eyayikhona. So kodwa ke uBenjamin yabo uJuda noBenjamin ibona abakhona, bese kuthi ke bonke laba abanye babe lahlekile begcwele zonke izinkalo zama Gentiles. Yingakho ke uJesu ememeza ngezwi elikhulu ebabiza kuyo yonke imimoya yomine, akubizwa bezizwe, ubizwa abasendlini abalahleka, babizwa kuyo yonke imimoya ukuthi babuye. Kodwa ke imfundiso yanamhlanje ekhona ithi lokho kusazokwenzeka. Lento yenzeka ngekhulu lokuqala okuthiwa yi-first century, lapho lababizwa khona bonke abangabaJuda bebizwa kuyo yonke imimoya ukuba babuyele ekhaya. They were gathered together. So uJesu ke uthi uyothuma izingelosi zakhe ngezwi elikhulu lecilongo. So lokhu kuthuma kwakhe izingelosi zakhe ngezwi elikhulu lecilongo kungasho izinto esesixoxile ukuthi one izwi lakhe, kodwa kungathi unikeza izingelosi ukuthi zihambe kuyo yonke lemoya zibadonse babuye. Kungasho abashumayeli abathunyiwe kulezi indawo kuthiwa bahambe bafana nezingilosi eziphethe izwi elikhulu. uNkulunkulu banikeza amandla ukuthi uma bekhuluma bekhomanda kule moya balizwe izwi abakwaIsrayeli babuye, ngoba base belahlekile, sebelahle nobuzwe babo bese bengasayazi nelanguage yabo. Yingakho ke bazalwane ngosuku lwePentecost kwenziwa ukuthi abazalwane ababelapho bakhulume ngezilimi ezahlukene ukuze bashumayele nakulabo abangasalazi ulimi lwasekhaya, sebaze ezinye izilimi. uNkulunkulu wabapha amandla ukuthi lama signs and wonders will appear there ukuze babizwe bonke labazalwane babuye bezekhaya. Abaningi ke basuke balahleke lapho bakubeke ngefuture ukuthi hayi kuseza lokho kusazokwenzeka. Kanti lelizwi ke manje uverse 34 kuyu 24 lizokuphikisa lokho. Verse 34 ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asikudlula kungakenzeki konke lokho. Usuyabona ukuthi uma ungakubeka kuyifuture, yes kwakuyifuture nesikhathi uJesu ekukhuluma ukuthi lesi sizukulwane
angeke sedlule. Ngamanye amazwi akuqala esinye isizukulwane before lento yenzeka, iyokwenzeka kuso lesisizukulwane. So awukwazi ukuyibeka leyo nto leyo namhlanje uyibeke kwi-future ngoba leso sizukulwane sonke asisekho. Noma ngabe uyathanda ukuyibeka kwi-future, noma ngabe ufundiswe kanjalo la wafunda khona, iyakufailisa lento. Ithi thana uJesu ungumprofeti wamanga kuqala bese kukhomba in the future. Kodwa uma ungakakusho lokho ukuthi uJesu ungumprofeti wamanga kuqala, awukwazi ukudlula lelizwi. Awuthatha u10 verse 23 ukuyo Matthew. Matthew 10 verse 23. Nxa benizingela komunye umuzi anobalekela komunye, ukuba ngiqinisile ngisikini anikuyiqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki indodana yomuntu. Usuyezwa ke la lento le efundwa la iyenzeka ku-66 AD 66 la amasotsha aseRome ayekake khona iJerusalem. Uzoyithola leyo nto leyo uma ugooglisha umlando i-church history ebhalwe umuntu owayengumuntu nje wakwaJuda, engumJuda kodwa wagcina esethande ukuthi abe ngumRoma, uJosephus. So uma uthatha lowo mlando uzokutshela ukuthi kwenzekani ngoba yena wayibhala enenkululeko ngesikhathi amaRoma, the Romans, elwa namaJuda. Yena wasuka elokhuzeni phakathi kwabakubo kumaJuda wamanga kumaRoma, wathenga ubuzwe bakhona, wancenga ukuthi ucela ukuba ngowabo. Ubhala nje umlando, ubhala usevikelekile, umuntu othatha umlando ngezinto zonke ezenzakalayo nabo abawudingayo. So ke wayaziyo ukuthi uyihistorian. Ngo-66 AD amasotsha aseRoma afika likaka lonke iJerusalem. Uma eselikakile alikaka 1 2 3 4 5 6 days, ngosuku luka7 aseyasuka yahamba. Uma ehamba abazalwane ngaphakathi bathi uJesu wathi thina uma sesibona iJerusalem alikakiwe asokwenza njani, asophuma sihambe. Ngicabanga ukuthi uLuka futhi uyayixoxa leyo ndaba leyo 21 verse 22 to 23. Angazi noma ngikhoda kahle yini. Uyicheck. Luka 21 verse 22. Ngokuba lezi ziyizinsuku zempindiselo, ukuba kugcwaliseke konke okulotshiweyo. Maye kwabakhulelweyo nabancedisayo ngalezo zinsuku, ukuba kuyokuba khona ukuhlupheka okukhulu emhlabeni nentukuthelo phezu kwaleso sizwe. Ya. Maye ngathi akusiyona kodwa ke nayo isho zona izinto ezobe zibhekiwe ukuthi maye kulabo abakhulelwe. Okay. So ke umzalwane-ke othi lento is still in the future even today. Kufanele athi uJesu prophethe ukuthi lesisizukulwane ngeke sedlula. Namanje uJesu akabuyile. Athi ke uJesu ungumprofeti wamanga. uJesu uthi anobaleka mase nibona iJerusalem alikakiwe, nibalekele eintabeni, nibalekele niyothi ningakayiqedi yonke imizi yakwaIsrayeli, inkosi yobisibuyile. Asithi ke uma sithi still this thing is still in the future, sithi uJesu nalapho futhi enye ifambo ayeza wathi uyobe sebuyile, kuze ke manje abantu bamlindele balokhu bethi uyabuya uJesu, uyabuya uJesu. Okay, asizwe ukuthi uthini ngakho ke ngifisa ukuthi limu
ulimi ona nje sase prophet say what is it and there is the truth the get inside war yini azula abu kube voza eshayibho yomthetho athi ke ngomthetho kumusa idingo iyakhuma manje Israel basuseni basuseni Mose bezoba endlini kaKristu the house of grace lakho ezoba khona ukuphila kamnandi ngoba kuyigrace ilakho uNkulunkulu ebabekele ekuthiwa ichima ubisi lenyosi yiphi le land bona babelinde iland ababezongena kuyo yini kodwa iKenani uJesu uma eqeda ngalesi sizukulwane noma ngalesi sizwe noma ngale age uzofaka manje uzobafaka kuyiland entsha le land ibizwa ngokuthi uNkulunkulu noJesu noMoya oNgcwele. This is the final land. That land is the temple, is a new temple. Asimuzwe kuPaul uthini salelo 8 minutes. uPaul ku baseKorinte bokuqala chapter 15 verse 51 to 52. Basekorinte bokuqala chapter 15 verse 51. Bekani ngiyanitshela imfihlakalo asikulala sonke kepha siyakuguqulwa sonke ngesikhashanyana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakukhala abafileyo bavuswe bengenakubola thina siguqulwe ngokuba lokhu okubolayo kumele ukwembatha ukungaboli nalokho okufayo kumele ukwembatha ukungafi. La ke bazalwane indaba ethe ukuthi xaxa yiyo ke le ndaba edida abazalwane abaningi ukuthi babuke la sathi kwa abantu Zimbabwe ziba ngayo layo ngakhathi ngalo ane first century uma balwa kwana ukuthi inkukale ezokuze so uma ke uthi uqomo le ihlalo ismis lwasiyona into imistry ilento azoyichaza uPaul. This is the mystery. Yes, asikulala sonke uthi uPaul asikulala sonke ukhuluma yena ukhuluma nabaseKorinte uthi asikulala sonke. Yes, kepha siyakuguqulwa sonke kodwa siyoguqulwa noma kepha siyoguqulwa sonke. Uma singekulala sonke kunenkinga la yokuthi abazalwane bebebheka ukuthi kukhona sebelele
manje kuyokwenzakalani kubo asebelele ngoba uma ifika inkosi ngaleso sikhathi sekuzokwahlulelwa bona sebeze bafa yini ezokwenzeka kuthiwa ke bayovuswa bona kuqala ikhona lesho ja yafunda verse 52 ngesikhashanyana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ukuba icilongo liyakhala abafileyo bavuswe bengenakubolwa thina siguqulwe bayovuswa benganakubola yini lokhu kuvuswa benganakubola phela lokhu kubola okukhulunywa ngakho kushiwo umzimba omdala the old covenant wona njalo wonakele lo mzimba wethu lo bazalwane ungumzimba obolayo awunakho ukuphila phakade kodwa lo mzimba okukhulunywa ngawo okuthiwa bayovuswa ngomzimba umzimba onganakubola umzimba kabani lo umzimba kamoya awuye lapha phezulu kwabesibili ubasekorinte besibili chapter 5 verse 1 and 2 kwabasekorinte besibili chapter 5 verse 1 ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu kuthiwa lendlu yethu esemhlabeni uma idilizwa sinesinye isakhiwo esivela kuNkulunkulu now isiphi lesakhiwo esila emhlabeni isakhiwo esidala sika Moses lesesedlulayo manje ngiyazi ukuthi abazalwane abaningi bayiqonda le ndaba ukuthi kukhulunywa ngemizimba yabantu kuthiwa uma lesekwaba ivesi lemncwabo ukuthi siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwe sinasesinye bekhuluma kuphi lokho emncwabeni ngoba kufa umzalwane noma kufa umuntu kanti isakhiwo okukhulunywa ngaso uzoza uPaul maqhutshekwa ukuthi uthini yes sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu indlu engenziwanga ngezandla eyaphakade esezulwini uthi kuPaul sinendlu eyakhiwe esezulwini engenziwanga ngezandla yes eyaphakade esezulwini eyaphakade esezulwini elezulu lithi eyaphakade isezulwini but elesingisi lithi eyaphakade from heaven okungukuthi izokwehla ize emhlabeni isona sakhiwo esinganakho ukubola leso mawuqhubeka ithi siyabubula verse 2 ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini uthi siyabubula ububula ukuphi uPaul ububula ukulendlu okuthiwa yindlu endala awugijime kumaHebrew 3 u3 verse 5 and 6 esagijima mzalwane ngifuna ungenelela la ku verse 2 uthi and for in this we groan kulendlu siyabubula kulendlu yeah uthi ke iningi lethu bekade lazi ukuthi lendlu imizimba yethu imizimba yethu in this flesh yabona beka kanjalo abesilidela vela amanye amahumusho ukuthi kucabangeke kanjalo kodwa zona yes kodwa zona mekuthiwa silangazelela ukwembathiswa ngendlu esezulwini engenziwanga ngezandla buye
ya kuze Yes. kule mizimba yethu ukuthi kuya-corresponda nokuthi yiyo eyenziwa ngezandla, iyenziwa ngezandla kanjani imizimba. Yes. Correspond. Kuyavuma kuthiwa balangazelela indlu evela ezulwini, lisho njalo leli lami i-King James ithi Oh, yes. heaven, our habitation which is from heaven. Yes. Kuthiwa engenziwa ngezandla evela ezulwini, bese kuthiwa okusho ukuthi basendlini eyenziwe ngezandla. Uyabona ukuthi akuyona imizimba, the flesh, ngoba yenziwe Yes. ngezandla. Kodwa Yes. indlu le yakaMoses, isakhiwo lesi, ithempeli leli ya. Lenziwe ngezandla. Yeah. Awufunde Yes, kube phela kwabunjwa iy'tini laphayana, kwaxovwa udaka laphayana, kwasetshenzwa laphayana ngezandla. yes. Amen. Yebo, Bengenelela yiyo lapho. efanele kulungu. Siyabonga ncekazi. Usukhona. Sifunda kuba 3 verse 5. verse 5. uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenciko, Yeah. kuze kube ngubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe, esiyindlu yakhe thina, uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqine kuze kube sekupheleni. Yebo kubazalwane. Siyezwa ukuthi uMose uyingceku ethembekile endlini yakhe. Indlu yakhe kuthiwa bonke abakulendlu basendlini yokufa. Ingakho kuPaul ethi siyabubula sikulendlu. Silangazelela ukulakanyiswa nendlu evele ezulwini noma esezulwini. Now ke kuyavela ke manje ukuthi wayekhuluma ngendlu le, hayi imizimba. Imizimba cannot be indlu ngoba imizimba it will say bodies. Verse 6 uthi kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe. uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe. Lendlu kwekuyiyona ukuthi makwehlulelwa kuyiwa kuyo, bayaphuma bonke abantu kulendlu yokufa bazongena endlini entsha, indlu yendodana. Lendlu yakhiwe ngezitini eziwu4. Isitini sokuqala uBaba uNkulunkulu, esesibili uJesu Kristu, esesithathu uMoya oNgcwele, esesine abazalwane bonke okuthiwa bona bangamatshe aphilileyo bokwakha. Lendlu ke izoba khona. This is the land they were anticipating to get into. Now sizoqhubeka lapho ke bazalwane kusasa, siqhubeka sixoxa indaba yokuthi lendlu ke kusukela lapho nansi siyibona, sifuna ukuyibona sebeqoqiwe bonke, kwehlulelwa kuqedwa, bese bemuva bengena endlini entsha, indlu okuthiwa uKristu unayo indlu esiyiyo thina kanye naye. Amen. Hayi angidedele imibuzo ke bazalwane. Amen. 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 Sanibonani bangcwele. Amen. Amen. Hayi, uNkulunkulu uYesu uNkulunkulu indodana uNkulunkulu Moya Engcwele usiphekayo thina ukuthi sibe indlu yakhe. Siyamangala ngibuka la inceku yenkosi uma ikhuluma ngokuthi yini the house of the Lord, house of God, uthi ke yakhiwe iy'tini ezine. I'm blessed, I'm growing, ngiyakhula, ngiyambulelwa
ukuthi hey isikhathi esithi kangaka madoda silokhu silwa nesono semoral ukuthi indlu le is God's the Father, Jesus, the Holy Spirit, and us as the church, saints. Amen. Hey, Amen. Hey, madam. I, bazalwane. Right. I've got only one question. La abazalwane Mrs. Xaba angelele khona inxebo isafundisa. Let's go back to 2 Corinthians chapter 5 verse 1 with King James. The question is verse 1 with the earthly house. What was that? What was that earthly house? Yeah, mhlambe ngivele ngicine lapho nje umbuzo wami ulapho uthi yini le earthly house. Okay. Uyayithatha mama. Yebo mfethu ngayithatha. Okay. Kusewukuphinda lokho ebengikushilo nje bazalwane ukuthi the earthly house yindlu lapha eJerusalem. Ithempeli leli lagcina libhidliziwe. Ayike lona lodwa ke nayo yonke system nayo yonke ama components of the old system of the old covenant. All the elements. Bebubula sebelangazelela ukuthi iphase out ngenye indlela bakumethi ngokuba siyazi ukuthi indlu yethu yokumhlaba eyidokodo umidilizwa sinesakhiwo ethi siyabubula ngenye indlela lo siyabubula ukuthi we can't wait. We can't wait for the new house esiyethenjisiwe. Yes. Isakhiwo sakhona sakhiwo is earthly ngoba uyayazi indlu ukuthi imota kuhlanganisa udaka nani eyala emhlabeni. Yeah. Jerusalem. Leswela siye khona phesheya sithi sibusisekile sekuyi-holy land sabona iJerusalem. The earthly. Yes. That is earthly, yeah. Umama obulale abaprofeti, wabulala abapostoli, wabulala ngisho uKristu uqobo. Uyena ke lo mama lo. Ababebula bekuye. Bephakathi bebishile, bengazi bazophuma. Uyakhumbula uPaul wake washumayela emabandleni abezizwe noma emazweni abezizwe, washumayela waqetshwa eJerusalem kuthiwa kuyezwakala ukuthi useshumayela ungagcinwa komthetho. Uma ebuya lapho kwathi uzobulawa. Wathi sengilungele. Yes. So ingakho ke ethi ngibubulela lendlu le esithenjiswe yona ngoba lena ayisiphethe kabi. Hayi umuhle Nkosi. Yeah. Nkosi. I'm answered. Ngiyabonga. Yeah, siyabonga. Bengifuna ukuphetha ngokuthi amanye amahumusho bazalwana ngasidida ngoba akekho umuntu ovinjiwe ukuhumusha ukutranslate. Nawe kungenzeka ukuthi uthule nje uphezu kwehumusho awulicabangeke leli humusho ke ozolikhipha kanti unaleya ngqondo eqonda ukuthi indlu ilokhu yaqonde besikuphethe. Vele ihumusho esizolifunda libhalwe umuntu ophethe lokho kuqonda. Sizothi mase silifunda lisinikeze lokho kuqonda kuleyo ngxenye. Amen. Niyayibona into leyo. Ngicela ukufunda leli humusho nje ngingakasho ukuthi liphi. Okay. Lithi uverse 1 wakhona lithi we are convinced that even if these bodies we live in. Yes. Yes. We are convinced that even if these bodies we live in we live in are folded up
at death. Uyabona ukuthi unamuphi umqondo lo mzala nohumusha la? Kunalomqondo besinawo ukuthi lendlu abakhala kuyo, ababubula kuyo, abafisa ukwelakanyisa ngeyasezulwini, imizimba le. Nabadla ngayo kuyo. Vele nami ukube bengingenza ihumusho ngisenalokhu yaqonda bengiyobhala kanjena vele. Yes. So fanele Uthi uzama ukucacisa. ukwazi ukuzwa uma ufunda ihumusho ukuthi kuhumushe umuntu leli humusho olufundayo fanele sikwazi ngisho ukuzwa ukuthi kubhala i-futurist la. Yes. Ihumusho elibhalwe i-futurist la manje kodwa eliyithi hayi leya futurist elingabapostoli leli uNkulunkulu azama ukukhipha kukho ukuthi no anymore ukuthi sikhombe phambili like the apostles were doing. Thina siphenduke esikhathini senkephelele. TPT. TPT leyo. That is TPT. But onke lama humusho amaningi angisingize ngarefera kumahumusho cishe awu4 akhuluma nge-earthly house. Earthly body, earthly body, not earthly house. Earthly body, exactly, earthly body. Kodwa uzwa kuthiwo yena uverse 1 eqhubeka ethi we will still have a God-built home that no human lalela madoda. We will still have a God-built home that no human hands have built. Imizimba yethu lena siyembethe lena sikuyo iyenziwe i-human hands in. No, a big no. Le mzimba la esikuyo uma kuwukuthi uyamuzwa ngenhla eliqala ivesi unengqondo yokuthi imizimba le bodies kodwa mase eqhubeka sekhuluma ngalendlu le esiyilangazelelayo uthi uthi we will still have a God-built home that no human hands have built. Sifuna ukuphuma le eyenziwe human hands siye kule eyenziwe no human hands. Ngabe le mzimba yiyo ni built by human hands? Never. At King James, a house not made with hands, eternal in the heavens. Yeah. Eternal in heaven. No, eternally ovele ezulwini yizo lezi ithini eziwu4 uGod the Father, the Son and the Holy Spirit, and us the church. Yes. And us the church, the spiritual part of us. Ngoba ayingeni imizimba kwakha lendlu. Le mzimba kuthiwa engaboli, the incorruptible. Is that incorruptible part of us, still us, not the human part of us, the fleshly part of us. Nakhona that spiritual part of us is spiritual house ngani ngoba we are made a new creation in Christ. That is one unity. Yonke lempilo yethu entsha yakhiwe ukuthi we've been made a new creation. So le new creation le iyo ke le eseyindlu kamoya engaboli ngoba yakhiwe ngendlu yasezulwini. New creation. Wenza kahle icacisa impela lapho mfethu ukuthi the spiritual part of us but the new creation ngoba nabantu abangakholwayo umuntu wabo wangaphakathi is spiritual but it's not the new creation. Not the new creation. Not born of God. Not born of God. They are not new creatures. Yeah, asivaleni bazalwane. Not born of spirit. Yeah. Yes, not born of the spirit. Not born from above.
Baba siyabonga egameni lika Jesu egameni namandla. ungcwele Udumo lonke lungolwakho Sibonga uNkulunkulu ulemini wethu, emandla wonke. lungolwakho Baba. Sibonga ukuba nethuba elihle Senzele okuhle uNkulunkulu lokukhula wethu phambi oyingcwele, kwakho senzele okuhle Baba wethu. Kananjalo uNkulunkulu wethu iveze kwamuhle nelingamadoda Baba wethu akholisisayo oyingcwele egameni lika udumo Jesu egameni siyalo nalo luye namandla. kuwena. Sibonga Phila Nkosi yami ukuthi uNkulunkulu yedwa wethu wena okunamandla. uNkulunkulu onamandla okuhlala phakathi Umile uNkulunkulu sibonga wethu uNkulunkulu njalo ngezikhathi zonke. sibonga Jehova Baba uNkulunkulu wethu wethu ongcwele onamandla, ukuthi Nkosi siyabonga yami uNkulunkulu wethu. usahlawulelwe. Sibonga Bona ukuhlala kwakho uNkulunkulu phakathi wethu kwethu. zambula. Sibonga Nkosi yami ukuthi Abantwana bakho akekho uNkulunkulu wethu oyokuplug banikeze out from ukuphila our life. bokudla phakathi Sibonga kwabo uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhanyisiswa ukuthi Nkosi yami ngezwi impela ukuba Jehova bame izulu uNkulunkulu wethu babe namandla bengenamdlalo, wonke ngokukholwa nje bazi kuphela ukuthi kuwena. wena uphelelisiwe konke Trust Jesu ophilayo egameni onamandla likaJesu noyikho konke egameni kho konke. Moyingcwele sibongile. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. We bless you, Siyabonga Lord uNkulunkulu wethu, Jesus. siyabonga Thank you, Baba. Father. In Oh, Jesus' name. Hallelujah. mighty Glory God. to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. esiphila kuyo Jesus. kulesi sikhathi ungcwele Siyabonga bonga Baba. uNkulunkulu sikunikeza Baba udumo wethu sithi akekho njengawakekho ofana nawe Hallelujah. uNkulunkulu ungcwele wena wedwa uphakeme kakhulu uNkulunkulu Jesus. haleluya awubeki nalutho uNkulunkulu wethu ongcwele mana njalo uNkulunkulu mana haleluya njalo egameni lenkosi yethu Jesu Amen. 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 praise God Siyabonga. Siyabonga. Lale kahle. amen Siyabonga, siyabonga Amen. bazali. Siyabonga. amen Glory. glory Over to you ke Mfundlamini sesiqedile.